Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki bengikuthembisele ukuthi na kanjani ngokora past 2 sokhuluma naye ke uDr Khehlelezi. Ngibe sengiyakhumbuza ke ukuthi lolu hlelo ke nilethulela ngezilokothe ezinhle abaka Dr Khehlelezi Traditional Pharmacy. Ukwazi ke kabanzi ngabo ungababheka ku YouTube ngegama elithi Dr Khehlelezi noma ungaxhumana nabo kwinombolo ethi 087 5501177 noma ke ku 081 3840955 noma uvakashele ke iwebsite yabo ethi www.drkhehlelezi.co.za. So khuluma naye ke udokotela ngekudala makuthi mhlambe khona obhekene nakho khona into ofisa ukuthi ucaciseleke kuyona ofisa akukhanyisele yona noma akuhlolele yona sokunikeza ithuba lokuthi umfonele ku 089 310 9193. Dokotela sikubingelele sikwamukele emsakazweni Ukhozi FM. Ngomandumane phinde yathuma zizweni isihlahla somdlebe nompela mzimba bethe vazo nempahla lizo zamadede ebomvu nabasetete nabasenyumbani ngikhonto kwazi kazi ndabayikhala mazi dictionary labaziyawudika imndeni ngalinya injangathethe nduku ngathi nyaka kwaphile ngafulela kwanetha ngibingelele siphinde ngibingelele abalaleli bokhozi FM nithi bengakangena uNkulunkulu ababusise yongena uyosizakala yongena ngiyokhuluma naye amathonga akukazambheke namathonga akithi azamempathe sanibonana ekseni. Siyabonga kakhulu baba siyajabula ukuthi sibe nawe ngalesi sikhathi ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicabanga ukuthi asiye kubona abalaleli siza ukuthi ngabe badinga ukusizakala kanjani namhlanje. Ukhozi sabona? Ngiyabona. Njani ma? Siyaphila njani? Ngiyaphila baba nangu uDr Khehlelezi ma. Ngisacela enhlolele. Yebo mfowethu, dade wethu. Yebo ma. Ngicela ukhulume naye ubaba ukhona unjengamanje ukulalela. Usawona Dr Khehlelezi. Ngimzela ukuthi sisi. Yebo sawona baba. Ngibingele sisi sengiyakuzwa ke inisizwe sisi wami. Yebo baba ngathi noma ngizozwakala kahle ngihlulana network. Okay sikhuluma nobani sisi? Khuluma noSilindile Abiyela bese ngabiyela emphangeni. Okay noma ngakuzwa kahle sisi usibiyela kodwa lalela Mabiyela into engishoyo okokuqala uma lokukhuluma nami kunento engihluphayo yazi yangihlupha empilweni yakho uma kufanele ubambe ibanga lokushada noma ubange ibanga lokuthi ulotsholo kukhona into sisi ehliphiza izinto phakathi ekhayeni njengomuntu angathi singabuyele emva sisi kunezinto zamosheke ekhayeni makuthi 2015 uthi ngozwele ukhona umsebenzi okwakufanele singathi yenziwa noma owayenziwa mawukubula kahle ngoSeptember ngayo kodwa lenyanga ngo2015 sisi kwangathi kunomuntu ontshontsha into ngathi izithila zasemsamo ngibona mina umsindo emndenini ngabona umndeni uhlukana phakathi ungazwani uma ngithi ngilandela ngoba sisi mangikhuluma nawe manje kukhona into ezimoya yabantu abadala ekuhluphayo njengomuntu angathi kunesikhathi la okunokuvaleka amadlebe akho khona wathi moya ngcwele impilo yakhe iyaya phambili kodwa iyastaka sisi njengomuntu angathi ujikelwa abantu wena masati sekhona wathi uMongcele umsebenzi ngawuthola sisi kube sengathi uvukela izitha noma into zokungahambi kahle emndenini wathi uMongcele kodwa into engidida kakhulu ukuthi akulungi kahle into engathi umshado noma into engathi uyi-relationship wena ukhuluma nami ngizwe sisi. Yebo kunjalo baba mayelana noloko umsebenzi ukhona umsebenzi kamaluma owenziwe ngawo 2016 wayilalela ke sisi yazi lo msebenzi masikhuluma ngawo la ikhonto engidonsayo njengomuntu angathi kukhona into engathi ukukhuluma kwavuka khona kwangathi kunomuntu othobula into engathi izinsila since wenziwa lo msebenzi akazi kwalunga lutho ukhona umuntu okufanele angene engozini yemoto immediately after qeda kwenziwa lo msebenzi ngoba into engididayo la ngizitho ukuthi sisi kunento after lo msebenzi kwakufanele lenzeke kuwe kube sengathi kunemiscarriage ohamba uhlangabezane nayo wathi uMongcele unethunzela iminyama manje eliwembathila ukhulume nami ngizwe futhi.
Ngiyakuzwa baba kwamathunzi amnyama kukhona kodwa noma ngingakaze ngehlekalelo ukuchithakela isizwe. Ilokho sisengikubambayo uyofika kumina sibone ukuthi senza kanjani kusize ekhaya. Ngiyabonga baba. Amen. Siyabonga kakhulu dadewethu, asizo omunye kolandelayo. Ukhozi sawubona? Yebo. Ngicela ukhulume no Dr. Khehlelezi baba, sikhuluma nobani? Yebo. Hello. Yebo mfowethu. Yebo, ukhuluma noSithabo Mgomezulu. Yebo baba, nangu udokotela. Okay. Isikhuluma nobani kuphi baba? NoSithabo Mgomezulu. Ukuphi nendawo baba Mgomezulu? Ngikwahlabisa. Lalela-ke baba Mgomezulu, okokuqala into engidonsa la kuwe uthi umoya ngcwele mina ngikhulekisa into engathi isikhali noma inhlambi yesibhamu ngathi ngikhulekiselani. Kukhona into okufanele ngizivale emndenini wathi ngimhlalise lonke phandle ngimthiphele ngaphandle komuzi ngibambe ihlambuluko eloku ihamba ibaleke abantu abaphilayo nabantu abangasekho kodwa kumele kube sengathi siyayenza. Kukhona into engithidayo njengomuntu angathi khethe maseko sithi sikhuluma nawo kunomuntu onesiphiwo noma kunomuntu okhona noma kunomuntu wadlule emhlabeni owayekade nesiphiwo sokwelapha noma kunesikhwama esivukayo njengomuntu angathi lesi sikhwama singasihlambulula masithi siyalandela ngomoya ongcwele baba. Kunento engathi igama lobuthakathi lokho livuka njengomuntu akathi ninganukwa nina noma ninuka omunye umuntu wathi umonqele kunomuntu onihlakaza ngomthi efuna ukuthi ninuka nobuthakathi nina nodwa wathi umonqele izinto azihambi kahle ngoba ngasithi siyalandela ngomonqele lakhehle kukhona into evuka ingithinte kodwa kube sengathi ithinta ngisho imizwa yakho mawulokuthi ukhona nawe njengomuntu angathi imizwa yakho ngalo ihamba iphela mawuthi uhlangana nabantu besifazana ngazi ukuthi ubani mina khehle okade nesithembu ngoba kukhona indlu okumele ngiyivuse ekhaya njengomuntu angathi thembu sivuka sizosale kuwe state wathi umonqolo unamabhadi namasha wena ngoba ukhona into engitele ekulandelayo njengomuntu akathi lelithunze lemnyama likhona mase siyalandela khethe kukhona umuntu oyifuyile owathi makadlule emhlabeni ekhaya kwangathi kuba into engathi imfuyo noma kwabanga into engathi iyamafa wathi umonqolo namanje abantu abazwani kahle ekhaya ngoba namanje kunalento eyisichitho ebuya kube sengathi yakuthinta ukhulume nami ngizwe khethe ithini. Uqinisile ukunuka babe bashona ubaba uthulo ukuba uthathu uyothakatha singasazwani empeleni. Lalela baba masithi siyakhuluma nawe futhi manje uthi umonqela siphinde lento silandele futhi kakhulu kukhona umuntu oaduka wagcina engazi ukuthi wagcina ehambe washonaphi wathi umonqele uyazi lo muntu washona lezintabeni njengomuntu okwakufanele bese ngathi siyamlanda wathi umonqele namanje kunendlu kagogo kumele siyivuse ngoba lo muntu nakavela manje uvela kabi ngoba kwayiwena futhi ukhona amawela ahamba adlule emhlabeni kwangawakho noma achitheke emntwini wesifazane wathi umonqele lento kumele kube sengathi siyayigeza kahle kumele amphinde ngizwe lapha. Yebo akunjalo futhi imbaba ngoba nje lokho umuntu walahleka lezi nyanga mhlambe ezu5 edlule walahleka umzala wathontsheka imoto maye reportela umnikazi wemoto wakuduka kwakhe namanje simazi. Lalela yazi lo futhi noma lo muntu waduka uma manje nginganitshela nisuke manje niyobheka la ngisho khona niyomthola uthi umoya engcwele ake nihambe niyofika endaweni yasebabananga angikwazi kuphinde babananga kodwa mangikhuluma nawe manje uthi umkhulu kimi asiye endaweni yasebabananga uma sifika endaweni yasebabananga kube sengathi ukhona umzi esiwufunayo kodwa unomuntu oyisithembu noma unomuntu ongathi uyasiza ngoba oyinyanga ngoba lo muntu ngimzwa komunye umzi kube sengathi uzama ukulashwa into engathi uphithanela komkondo athi umoya masifika lapho asifuna umzwa kaSikhosana kube sengathi sifuna enye indoda esiza abantu endaweni yasebabananga uyakwazi yini ebabananga. Yebo ngiyizwa babananga. Khetha awuzama ukufika kimi emahlabathini everelem kube sengathi le ndaba siyaqhubeka ngayo ngoba kufanele sambe simcinge size simthole lo muntu bese ubuyithula ubufakazi. Yebo kusuka umuntu ophilayo. Ngibone phila kodwa ingqondo ayisekho right. Yeah. Yabo. Siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi asithola umunye wokugcina. Ukhozi sawubona? Ukhozi sawubona? Engathi akekho khona la. Ukhozi sawubona? Ukhozi. Ayo line wethu awukho muhle. Ukhozi? Alright, asibambe lapho Dr. Khehlelezi ngenxa yokuthi ke sishawa naye isikhathi baba asibonge kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho ungathanda ukuthi mhlawumbe utshele umlaleli ukuthi ngabe ufuna ukuxhumana nawe ngakuthinta kanjani Baba Dokotela
Amen sis. Yebo baba, ngicela ubuze ukuthi ke njengamanje mangabe mhlambe umlaleli edinga ukuthi axhumane nawe engakuthinta kanjani ngenxa yesikhathi, ngicabanga ukuthi singalibamba la uhlelo lwethu. Okay, sizosho ke sithi umlaleli siphinde sisho sithi siyacela abantu bangalingi bafaka imali emafoni emabhenki noma kuphi. Umuntu ezenza ukhehlelezi baningi okhehlelezi imbumbulu mina ke ngihlole emoyeni mangisemsakazweni kuphela, otherwise abeze ngesonto emahlabathini sinenkonzo lapho sizilile khona sisilile emahlabathini ngesonto ekuseni 7 ukushayela usukhona everelem uthi nyanga udinga umzo bangilandela abantu ku-Instagram ngu Dr. Khehlelezi noma ku-YouTube Dr. Khehlelezi akhona ama-pharmacy wami ikhona lapha kwa Anton Lembethe eThekwini 407 Anton Lembethe everelem ngase Department of Labor Marisburg lapha ngase Home Affairs noma lapha eMnambithi ngaku Alexander Road shop number 10 baye khona futhi noma lapha project scheme akhona noma ekhona ilof and commissioner eGoli uyongena nje pharmacy yamubona amandla ami ukuthi makhulu kangakanani uzobona imangaliso ezenzekalayo inamba ithi 072 1234 976 noma uthi 063 051 7641 noma ushayelile 98087 550 1177 ikhona i-competition yemoto ekavala usenjalo SMS igama elithi mzo enambeni ethi 33013 33013 egameni elithi mzo uyibeke ethulweni lokuwina imoto Audi RS3 i-competition ivalwa ngomhla ka5 December sibonga siswami uNkulunkulu akugcine uNkulunkulu anibusise na bonke abantu kade belalele sesiyodibana ngesonto senze imangaliso esontweni. Siyabonga kakhulu dokotela. Amen. Asisho ukuthi lolu hlelo benilethulela ngezilokotho ezinhle ngaba kwa Dr. Khehlelezi Traditional Pharmacy. Ukwazi kabanzi ke ngabo ungababheka ku YouTube ngegama elithi Dr. Khehlelezi noma ke ungaxhumana nabo ku 087 550 1177 noma ku 081 384 0955 noma ke uvakashele ku website yabo ethi www.drkhehlelezi.co.za. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphi yena